because inkolo yafika kanti isintu sasivele sikhona. Uyabona isintu uzalelwa kusona but inkolo is the choice. Uyakudecide ukukhetha isonto kodwa ukwazi ukudecide ukukhetha ikhaya. Kungcono ke siphile ngezinto zasekhaya esizalelwe kuzona ngoba silikhethanga ikhaya kodwa isonto salikhetha. Isonto namhlanje ungaba kulo kusasa udecide uphume esontweni kodwa ikhaya noma uphumile kodwa ngowakhona ikhaya. Umveli inqangi umoya owavela endulo esingawazi waziwa okhokho bethu. Masiqamba amanga sikhohlisana sithi siyamazi uNkulunkulu kodwa mase siba honest asimazi uNkulunkulu. Sibona ngemisebenzi bese siyakholwa ukuthi kusho ukuthi makunemisebenzi enje ukhona uNkulunkulu. Angikwenzela isibonelo ibelief yethu ithi savela uNkulunkulu but eyami ibelief ithi mina ngavela ekhaya. Akubona bonke abantu abayobanjwa idlozi forever. Khona elizobadedela baphinde baphila impilo yakhe. Yingakho kade ethwasile nimbona angayifaki iweave but useyashintsha manje usefaka iweave. Realms and indigenous names. We often talk about above, so as below, and often directly translates this to Phezulu, ezulwini, and Phansi emhlabeni. And some of these literatures and indigenous people teaching such as the realms above is for Izithunya, whereas realms below is for Amadlozi. You did touch it a bit, yes, but we didn't go far. So now, I want to know, are we not making a mistake by separating these two? Isithunya nedlozi. Yes, ukuthi Ithunya abantu baphezulu. Yes. Then Amadlozi abantu baphansi. So are we really not making any mistake? Because they're separate. Masuthi khona baphezulu khona baphansi. Okay. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Phatanani Mbatha. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Phatanani, I am your chef, and today I've got Sawubona chef. Kunjani? Ngithokozile kakhulu. Yo, yazi ukuthi mina I wish I can fly. Like I wish I can fly because dala ngimele moment lena. Kujabula mina kakhulu. You are welcome. Yo, yazi. I remember the first time I watched some of your videos and when Images and Thoughts beyiqala then. Yes. I think it was the first or second year. Images and Thoughts ngisafufuza. Nabantu abasafufuza like yo kodwa ngizofuna lapho ngizokhona ukuthi ngibize nangubaba ukuthi azokhuluma nami azofundisa ama-munchies. So mangithumela isicelo and masamukela isicelo I was like oh siyabonga. Hayi bangitshelile bathi umsebenzi owenzayo muhle kakhulu. Ngase ngubheka nami ngawujabulela ngathi no. Ithi nami ngize ukuthi ungiphatheleni. Oh wow. Yes. You know what, and you open your space for us. Yeah. My Munchies, we are in Pietermaritzburg, Kwababa. And we'll do a lot of traveling now, so you guys must let me not take a shine away from you. I want you to introduce yourself. Tell the Munchies, who are you, where you from, and what's special about you, what you do. And if you want to leave your numbers, you can leave your numbers. You can even give it to us. We will put it down there just for them in case after this episode somebody might want to contact you. Okay, ngoma kecha mina wakwalithule. Umholi webandla la abakhetho. La ibandla elisebenza kakhulu ngesintu. Bayazi abantu abaningi mina ngangisindisiwe ngathola ubizo lwamathongo ngephakathi enkonzweni esindisiwe. Lento yangiqala around about 2017 2018 ngiyifihla ngabo 2017 2018 then 2019 ngaphumela obala ngayo ngoba ngayibona iguqula impilo yami and ngiba nemibono nezibonakaliso la ngixoxa khona nabantu abadala kanti vele ke previously ngangivele ngumuntu onesiphiwo at the age of 5 years so mangiqala ke ngingasuke ngingangena okusindiswa kakhulu ngoba ngangithi moya ukuze bezongithandazela ba manage lento ngakhula ke kusindisweni kanjalo impilo yami yonke ke until ngize ngibe umfundisi so 2017 ke mayilokhu ifika kanjalo ngembona ebusuku ngixoxa nesalukazi esizala ubaba ngaze ngadecide ukuthi ayifanele ngiye kubaba ngiyombuza awungathi mangifika nje wathi baba hayi uNkulunkulu noma sengangithatha manje into ekwakufanele ukuthi uyenze emhlabeni usuyibonile 2019 ke ngaqhubeka ngaba sebandleni la engaqala khona ke ngakuveza ukuthi cha noma sindisiwe la ekhaya kodwa siyawavumela
amadlozi. Siya welcome abantu abayizangoma, abantu abayizinyanga, abantu ababathandazi. Sifuna umuntu abeyilento ayiyona, ngavumela isintu because I believe isintu iwona mthandazo wabantu abamnyama noma ngithi abampisholo. So ke from there ke ngaqala ngakhulekela abantu, ngabona izimangaliso zenzeka, ngathatha ubizo lokwelapha, ngathola ukuthi ekhaya kithi kunezikhwama ezihlukahlukene, ezinye zakomalume, ngathatha izikhwama ngaqala ngasebenza abantu kuze kube namhlanje ke ngoba ukuthi ngiyaqhubeka ngisebenza manje ububona la ufikele khona ila ngikhonzisa khona every Sunday ngisuke ngikhona bese ngiphinda ngitravela ngihambele indawo ezahlukahlukene. Ngikuhlanganisile kokubili ke mina ngisebenza ngesithunywa ngiphinde ngisebenze ngedlozi futhi. Wow. So let me take you back. Uma uthi bewusindisiwe. Amathongo aqhuma nawe usenkonzweni leyabasindisi. Yes. So manje isonto lakho usekuyinkonzo yabasindisiwe or accessible? No, inkonzo yami ayisa abantu abasasindisiwe. Inkonzo yakho ikanjani? Inkonzo yami sekuyinkonzo yesintu. Okay. Sengikholelwa kakhulu kwizinto zezwe sikulona zase-Afrika, ngikholelwa kakhulu kwizinto zasendulo ezazenziwa wokhokho bethu, indlela ababephila ngayo before kube khona inkolo, because inkolo yafika kanti isintu sasivele sikhona. Uyabona isintu uzalelwa kusona but inkolo is the choice. Uyakudecide ukukhetha isonto kodwa ukwazi ukudecide ukukhetha ikhaya. Kungcono ke siphile ngezinto zasekhaya esizalelwe kuzona ngoba silikhetha ngekhaya kodwa isonto salikhetha. Isonto namhlanje ngaba kulo, kusasa udecide ukuphuma uphume esontweni kodwa ikhaya noma uphumile kodwa ngowakhona ekhaya. So ke kumina ngaprioritize ngabona ukuthi isintu sidala njengamaSulumane yabona ukuthi aphila ngendlela yakhona ye-Islamic, ama-China ne-Buddhism. Zonke izizwe zinosiko bese ziba nenkolo. Usiko ludala kunenkolo, inqubomgomo iyona nkolelo yethu njengesintu nathi esiqhakambisayo la ekhaya. Okay. Again ngizwe ukuthi umthandazo wabantu abamnyama ngathi uthe isintu. Yes. Can you please ukuphahla whereby mangabe ngithandaza fanele ngiye emsamo ngiyokhuluma nobaba mkhulu, ngiyokhuluma nezinyanda ezulu, ngikhulume namathonga kithi. Thina sikholelwa ukuthi uqamatha wamanyange, amanyange awethu. Sikholelwa ukuthi uNkulunkulu owamathongo. Yingakho ngesintu kuthiwa umveli kuqala, umveli nqangi. Uyayiza lonto le. Mina ngi-address okhokho bese ngithi nisikhulumele nomveli kuqala. Bona ba-addressa abanye nabanye kuze kufike la okukhona khona umveli kuqala. Kodwa ngikwazi mina ukuthi ngivele ngisuke ngithi mina senginomveli kuqala. Uyayibona lonto le. So mina ngi-addressa laba bakithi. Indlela yethu yokuphila ukuphahla. Khumbula ukuthi abantu abamnyama izinto abacommunicate nazo kakhulu yimvelo. Yingakho thina silapha ngemithi ngoba sinamandla okucommunicate nemvelo. Khumbula ukuthi imvula nayo ingane kudala bekunyukwa kuyokhulunywa nomkhubulwane ekukholelwa ukuthi yithongo eliqondene nemvula. Ufike kuphahlwe kulona bese liletha imvula lelo thongo. Noma kunesomiso okukhulunywa nomkhubulwane, uma isizwe kubonakala ukuthi kunesifo esithize esingalapheki esingcolisa isizwe besihlanjululwa emifuleni. Imvelo njalo lo yamandla emvelo. Ukuphahla kwethu umthandazo wesizwe bekanje kiwe ebukhosini uyothi inkosi isihleli nesizwe, isigodlo senkosi bekwamandla esizwe ngoba uwona mthandazo wesizwe la kuthandazwa khona. Bese ukuthi isigodlo sekhaya umsamo la ukuthi izinto mayingahambi khona kuyiwe ngempepho noma ingane kiwa ngaye emsamo kuyo-addresswa amathongo ukuthi nanga umntwana akawuthola umsebenzi, nanga umntwana uyaphuma uyofuna umsebenzi. Bekuyiyona mthandazo ngoba esontweni ibelief yami icabanga ukuthi yipulpiti likamfundisi, umsamo kamfundisi. Ingakho esontweni kuphakama umfundisi, abazalwane abaphumeleli ngoba umfundisi umsamo wakhe lo. Abazalwane fanele nabo bebe nemsamo yabo emakhaya la bakhuluma khona nemimoya yakubo. So nawe baba ukuthi la enkonzweni yakho yes, ipulpiti umsamo wakho. Umsamo wami epulpiti. Then labazalwana ngoba uthe isonto lesintu bona ke fanele ngibafundise ukuphahla emakhaya. Imino welaphayo la. Imsamo wami lo. Ingakho every Sunday imino sepulpiti akekho omunye umuntu ngoba umsamo wami lo. Noma ngena yena ungena ukwenza ama-announcement but makukhulunywa ngokulungisa impilo zabantu, umsamo wami lo. Izikhwama zakithi ezisebenza lapha abantu nabo fanele beze kimi bezothatha ulwazi beyokwenza izinto zabo emakhaya ngoba uma bengakwenzi lokho bazoba imkhovu yami phela. Okay. Okay. Wow, interesting.
My munches and thoughts. Namhlanje sizokhuluma ngomveli nqangi. Yabona uma uqala umthinta ngithi oh this is beautiful. Perfect. Because ngiyathanda ukuthi into ilinke. Yes. So can you please go deeper? Umveli nqangi. Kahle umveli nqangi ubani? Okay. Umveli nqangi umoya owavela endulo esingawazi waziwa okhokho bethu. Masiqamba mangasikhohlisana sithi siyamazi uNkulunkulu. Kodwa mase siba honest asimazi uNkulunkulu. Sibona ngemisebenzi bese siyakholwa ukuthi kusho ukuthi makunemisebenzi enje ukhona uNkulunkulu. Angikwenzela isibonelo ibelief yethu ithi savela uNkulunkulu. But eyami ibelief ithi mina ngavela ekhaya. Uyangizwa? Ekhaya kithi ukhona owavela kumveli kuqala. Leli gama lithi mveli kuqala lisho ukuthi kushuthi khona umuntu owavela kuqala sibona ngemisebenzi. Kodwa mina ngivelanga kuyena. Ngivela isizathu ngithi ngivela kuyena ngoba ngivela kubantu engikholelwa ukuthi bavela kuyena. Kodwa iqiniso lithi mina ngivela ekhaya. Yingakho yonke into ekima ama generation cases awasekhaya yibusiso indlela yasekhaya ngoba ngirepresenta la ngivela khona. You understand? So ke umveli kuqala masimbheka ukuthi singathuba singathi umoya wavela kuqala wadala zonke izinto esingakwazi ukupersonalize sithi usibani bani ngoba once upersonalize sathi umuntu kuzofanele sichaze ukuthi utshani yonke lento ivelaphi. So ke ngine believe mina ethi umveli kuqala umoya wasendulo ogavunisha yonke into ekhona. Kodwa siubonanga siyakholelwa ngokuxoxelwa abasendulo. We understand? Ngoba ngokwesintu nje umuntu wavela kuqala kuyena uAdam umlenze munye. Uyabona? Yes, umlenze munye. Umlenze munye wavela kuqala. Umlenze munye wazala uMasondo. uMasondo emzala kunomkhubulwane. Ngokwesintu akuyena uAdam umuntu oqala. Umuntu esingathi ke wazi ukuthi ubani umveli nqangi umlenze munye. Bonke laba abanye abavelayo bavela okhalweni lakhe bazi abantu abavele kubona ngizenzela isibonelo. La sinobukhosi bakwaZulu ngithi ubu address okuthiwa ingonyama umisizulu kaZwelithini. Kusho ukuthi okaZwelithini ngoba uvela kubani kuZwelithini. NoZwelithini ingonyama uZwelithini kaBhekuzulu ngoba uvela kuBhekuzulu. NoBhekuzulu kanjalo uyayibona lento le. Ngamanye amagama kuvezwa ama lineage la sivela khona imvelaphi yethu. So ke umveli nqangi umoya wasendulo owaveza zonke izinto esithi masicabanga singafinyeleli kwiconclusion yokuthi kahle ubani lo wazenza kanjani lezi zinto. Yingakho elinye igama lakhe ngesintu sithi umenzi. Oh wow. Yes. Qhubeka. Yeah. Uyibambe khona that's where. Yeah. Umenzi ngoba wenzile izinto zonke. Leli gama elithi menzi simnika lona ngokubona izinto ezenzekile. Angikwenzela isibonelo mina la ekhaya ngathi wenza konke. Ngoba ngibona abantu abangama wheelchairs ngibathandazela abaphakama. Ngabona abantu abampofu ngibathandazela izimo zabo ziqaqeke. Ababoshiwe kuqashuka izibopho. Ngani mina man lo muntu wenza konke. Bengiyitshela ukuthi la kuma wheelchairs la ngicapitalize khona. But nakho nala sengenza kanje. Kusho ukuthi umenzi owenza konke. Uyabona uHadebe ubhungane uthi umfihlakalo ngoba ubonakala ngezinto ezivela obala kodwa yena akavelile umfihlakalo. So simqamba ngokwemisebenzi. So kithina ke sikholelwa ukuthi umoya othize othi mayisenza izinto bese simqamba ngazo njengalaba beBhayibheli uAbraham uthi is God provider. Akamboni yena kodwa uthi ngibona iprovision. Kusho ukuthi there is a provider behind. Omunye uthi uEbeneza ngoba ungigcinile kwaze kwabala. So ke ngiyakholwa ukuthi mina lento esithi umdali umoya othize osuku usebenza omkhulu kunathi ngaleso sikhathi. Kuyenzeka uvele ngomuntu njengabantu bakaShembe bambona ngoShembe akukho wrong. Mabebona le content uShembe they see there is a content behind. So ke mabathi bona uNkulunkulu wethu uShembe abakhulumi ngecontainer there is a content behind. Simbona ngecontent njengamanzi ke kuwabambe ngesandla kodwa lesi sigubhu sinamanzi kodwa ngeke ngiwabambe ngesandla. Fanele ngisebenzise le content ukuze ngazi ukuthi ukhona umuntu behind. La ekhaya nje kumagejageja mambona ngowenza konke. Bayabona ukuthi man kamagejageja khona uNkulunkulu othize. Mabethi uNkulunkulu kamagejageja bathi siyamazi uNkulunkulu kodwa simbona ngale container. Asikwazi ukujumpela icontainer siyobamba icontent ngoba amanzi azochitheka masiwakhipha kwicontent. Contain fanele siwabambe ngecontainer kodwa sibe sifuna icontent. So ke kimi ke ngikholelwa kanjalo ukuthi njengoba okhokho babethi umveli kuqala babekhuluma ngecontent
engaphakathi kwi-container. So ke uma sibuyela kwisintu sibuyela endleleni obaba bethu abamrecognize ngayo umveli nqangi ukuthi nanga umveli iqala la uqamatha wamanyangi. Prophet Maketshaketsha. Yes ba. uNkulunkulu nomveli nqangi. Okay, lokho ukuthi uNkulunkulu kufike nababhali benkolo. Ngoba baba bebethi mabephahla bese bethi niyosikhulumela nomkhulu kunomkhulu, who is bigger than our grandfathers. Omkhulu kunomkhulu. So bahluleka ku interpret bathi it's uNkulunkulu base bayibhala kanjalo yaba uNkulunkulu. Igama elifike nenkolo leli ngithini akulona igama kuthini umveli nqangi. AmaXhosa athi uqamatha bese kuthi amaNdebele athi uzimo bese kuthi abeSuthu bathi uModimo kwehlukahlukene ingakho bathi uModimo bese bethi abadimo amadlozi bese bethi uzimo kuthiwa abezimo amalukuzana amadlozi akhona ngoba kuyahambisana. So ke leli likaNkulunkulu lifike nenkolo sebezositshela ngoNkulunkulu. So intengekho of which esintwini yasinalo igama elithi uNkulunkulu esithweni ungalichaza ulithini mawulichaza alina meaning leli gama uNkulunkulu yini leyo ayizwakali lonto leyo sigcina sisho ngoba sajovwa umjovo wenkolo wangena kuthini but ayenzi sense leyo nto leyo. Nawe mawuthandaza uthi uNkulunkulu yabo you see ziningi izinto ezifike nenkolo ezwrong. Enye yazi ukuthi masithandaza sibheke phezulu angithi akukho lutho lapha phezulu khona isibhakabhaka namafu. Abantu bakithi esiphahla kubona sabashiya phansi. Have you noticed ukuthi African cultures wonke mayiperforma kukhunyulwa icathulo? Why? Ngoba kufanele kuhlangana umoya wenhlabathi nomoya womuntu. Umuntu uneyindawo ezimbili ahlala kuzona, uhlala enhlabathini ingakho uzobona isipoke emathuneni enhlabathini kungekho umzimba kodwa uzasibona isipoke. Umsamo inhlabathi bese ingakho nabakini abafuna ukuthakatha bathatha inhlabathi yasegcekeni ngoba kunabantu bakini abahlala la egcekeni. Abelungu mabefuna ukubulala ispirituality kuthina befika nenkolo basenza sangangcwabe emakhaya. That is why amakhaya ethe weak ngoba abantu ababe protection bewumsuka bengama roots ekhaya abasekhe ekhaya bale eintabeni la balahlelwe khona. And mawungiphikisa ukuthi abantu bahlala la bebekwe khona uyubona ukuthi mawudrive ku highway ubone high accident zone. First question engizokubuza wona why abantu baginqika la kunomuntu owani waginqika la ulanda abantu la hleli khona ngoba akafuna ukuhlala yedwa. Yingakho kunomuntu ophilayo ngizomfaka esibhedlela ephethwe into encane afika ashone udonswe yilaba abafela kule ndawo. So ke uma singcwaba abantu suke sakhe spirituality sekhaya. Yingakho ngiadvise abantu mina ukuthi tholani indawo zamakhosi la nisengcwaba khona emakhaya. So ke umuntu uhlala ezintweni ezimbili kunabantu abamathonga abahlele enhlabathini bese kube nabantu abaphila la kuthina okuyithina esiwumsamo njengoba siphila la egazini lakho. Yingakho ukhokho wakho mayihambe ngecancer nawe uzoba necancer. Kuvuka umoya kakhokho la emzimbeni wavuka nopoison angalashwanga kuwona. Yingakho intwaso ikabili. Khona intwaso yakho ngoba unikwe ikhwama uzosebenza bese kuba khona intwaso ozothi mawuyiqeda ngeke uphinde ubone ngisho idlozi kuwena lifika kwena ngoba bekuyintwaso eyicala likakhokho wakho noma ugogo wakho noma umkhulu wakho ongayiqedanga. Mawuqeda ukuthwasa nje bese kuthi nya uzuthi ngavalwa awuvalwanga ubuzokwenza umsebenzi wabadala ayi wakho. Wow, that's profound, Prophet. And I think even the Manchis that are watching the show, hearing this statement from you or whoever actually, it will also assist them because we've got a lot of people about to see. Yes. Then umuntu masiceda ukuthwasa akusenza lutho. Kukabili mfokambathu ukuthwasa. Okokuqala kukhona ukuthwasa kwezithunywa. Ukuthwasa kwesithunywa ingesikhathi uMagetshaGetsha enikwa umsebenzi othize azowenza. Lo msebenzi ubenefitisa umndeni. Uyimpande uzolapha umndeni uphinde lapha abantu ngaphandle. uMagetshaGetsha bese eyiphatha kabi. Ngesikhathi eyiphatha kabi angawenzi lo msebenzi. Uma befika bezomtshela bamthola uMagetshaGetsha ubusy akayimameli lento bese bethi okay what is the use of having uMagetshaGetsha? Bethi laba abanye simiyeke usasalelo 10 years. uMagetsha angene accident aphinda asinde kuseyi warning ngoba khona lesalukwazi esisodwa silosithi asimnikeze ichance aphume lapho uMagetshaGetsha abanjwe izigebengu bafuna sukuma yo check ukuthi konakala uMagetshaGetsha angenzi lutho bese bethi okay kulo 10 years awusele asimrecall ke ezochaza bese ayabiza uMagetshaGetsha ngesikhathi recall uyafa emzimbeni uyaphila kodwa kumoya uzochaza icala lakhe ukwenza isibonela ngithi uyiza ukuthi wonke umuntu mayisehamba ukukhuluma ngabantu bakubo ethi nanga uma omunye athi nanga usisi wami omunye athi nanga usibanibani useyahamba ke lo muntu emhlabeni ngoba ulandwa abantu bakubo mase bemlandile bethi unecala
lento esakuthuma yona uyenzanga bese ngesikhathi ephuma into yokuqala izondayo umzimba wakhe ngoba usebona ama mistake amvimbile omzimba amvimbile ukuthi enze lento bekufanele ayenze bese bethi kulungile sizokusenda back emhlabeni ma bemsenda umzimba wakhe usunjani sungcwatshiwe bazomsenda kubani kuzocinga umuntu othize ekhaya othenjwayo manje idlozi bese bemthuma kuyena ayoba isithunywa uyophila lo 10 years ma vele kushintsha ingane nje esikoleni vele ithi sengiyothwasa kanti kubuya umuntu othize ivele isebenze lengane ibe busy but after 10 years bese kuyathula usewuqedile umsebenzi ka 10 years obumsalele usehambile uyabona intwaso yokuqala leyo bese kuba khona intwaso ekuthiwa yithunya zaphakade ithunya zaphakade abantu bokuqala basemndenini abayophila inguna phakade mawusebenza ngethunya zaphakade usho ukuthi uyosebenza forever uyabona awuyuphinda uvaleke ngoba isikhathi asiphelile lo weyithunywa nje ziyaphela isikhathi bese isithunya siyahamba akavaliwa akathakathiwe ngesikhathi ke esefaka ubuhlalo akakhumula ubuhlala yeke ibomvu phelile into abezoyenza emhlabeni so useqhubeka nempilo yakhe nje enormal ebezoyiphila ngoba you know you're taking me back now there is one of the guests I had on the show no lo mfana lo uSmart Makhosi he mentioned ukuthi uhambo lukamoya bakhona lapho ufike luphele khona I didn't understand to tell you the truth luyaphela labantu abakwena mase bewuqedile umsebenzi bethi hayi sesiqedile manje just enjoy your life phila impilo yakho akubona bonke abantu abayobanjwa idlozi forever khona elizobadedela baphinde baphila impilo yakho yingakho kade ethwasile nimbona angayifaki iweave but useyashintsha manje usefaka iweave uyabona lesalukazi sesiqedile sidlila indiki sadla igobongo sadla umndawo siqedile manje lesalukazi sesiphumule uyabona and njengoba ethwasa lokuthwasa kwakhe ukuzolapha umndeni kunokhondolo oluthize athi mayiqeda ukuthwasa bese kuphela ukhondolo angabalapha abantu kodwa liphela ukhondolo lwekhaya abantu baqale bathola imisebenzi ngoba bekuyintwaso yesikweletu sikagogo eyimpande yomndeni idlozi lizolapha la ekhaya so ke mase liphelile uhambo umsuku Fostel ama gimmicks aqala lapho ngesikhathi isithunywa sesiqedile umsebenzi bese umuntu athi ngoba ngokujwayela ukuprofeta so sengizothenga abantu ngiprofeta abantu uyabona lento le sengizothenga abantu kube ngathi ngiyabathandazela basuma ama wheelchairs uyabona kanti makusenesiphiwo kuyenzeka nasisiphiwo ngengene esontweni like yesterday yangiprofeta ngamuntu because abashongo lutho kumina akusho kodwa ukuthi angiyona imboni ngiyimboni ngiyabona isi things kodwa izola abashongo lutho kodwa lo osehanjelwe ngoba ubona isikhathi siyaqhubeka kusenzeka lutho useqala ukukhokhela abantu imali ukuthi enze lezi zinto aziperform by the way lento yama miracles ikhona kuthina njengesintu vele lento yokuphilisa abantu khumbula ukuthi mangabe ulapha uthatha izikhwama khona isigubhu senzelwayo osithunywa abakini bathi senzele into ethize lesi sigubhu akusona isigubhu sokuthwala isigubhu la abantu sokwelapha esenza ukuthi mawungena la endlini amamantshi ezengena la endlini avela aphila umuntu ungakamthinti ngoba ipresence yabadala ukhamba la ngibagcine khona uyayizwa lento le mawungibheka ngamehlo ezinye sizeshaya ingcabo zakhona la ngemuva ukuthi lesi mangabe ungibheka ngamehlo uphiliso ukuthi ungibonile ngingakakuthinti so lento ke yezibonakaliso nezimangaliso into endala yakuthina la bese abantu mabeyifunda eBhayibhelini befuna ukuyenza ngobugebengu ngoba abayithwaselanga ayenzeki ugcina ngokuyifunda ayibona ingenzeki bese ethi ayi angenza amaminzi ukuthi lento ngiyenze then manipulate abantu ukuze akwazi ukuphila akusekho ke right lapho ngoba kuseyona intwaso yabantu abadala My Manches and Thoughts family, I hope you are enjoying, I'm even having unyembezi oluzalo because I am learning a lot from you, Baba, and thank you so much. Yeah, like so honestly. My Manches nimzwile ubaba uchazile uProfet Maketha ukuthi isipho siyaphela. Uma lokho sokuthunyiwe sekuphelile wenzile and sekuphelile. Then sesithola abantu abakhohlisa abantu. Yeah. Ngoba umuntu wayenesipho wayephiwe something ukuthi ayenze and into esibhekene nayo angithi abantu abaningi yini enye esishayayo abantu abaningi bafuna incebo kanti awukwazi ukupha umuntu into yenhlanhla ungaqalanga wamgeza kuqala ngoba kunento evimbe lo mcebo ukuthi ungafika la ekhaya wonke umuntu ozele emhlabeni unalo idlozi lo mcebo
cela ukuphinda futhi wonke umuntu ozelwe emhlabeni unalo idlozi lomcebo ingakho you don't attract what you don't have, you don't get attracted to what you don't have. Yonke into o-attracteka kuyona unayo ngaphakathi. Umuntu nakiwe esingcwabeni phekwe ibeef nechicken, ongayidli chicken akawubamba ulayini wechicken ubamba webeef, ongayidli ibeef ubamba ulayini wechicken. Lento ekwenza ukuthi ufune impumelelo kangaka kusho ukuthi ikhona ngaphakathi kuwena. Fanele kube nezindlela ezithize ke olashwa ngazo, hayi wena lo muntu okuyena ophethe impumelelo. Kuyenzeka ukuba wathwetshulwa abathakathi, kwenzeke ukuthi khona ukuganga okuthize nakwenza noma amagama athize akhulunywa kunina bese ayamvala lo muntu. Alright, ngesikhathi uyolashwa into yokuqala efanele yenzeke ukugezwa ngoba wangcoliswa. Okokuqala okwenza ungaphumeleli. Mawuqeda ukugezwa fanele ushayelwe izitha. Ngeke phela bakithi ucabange sengathi lento ayifiki kuwena. Umuntu nomuntu nezitha. Angwenzele isibonelo, go and write on Facebook ukuthi sewuthenga imoto. Khona bathi congratulations inhliziyo bathi singathi ngaginqika. So ke asikwazi ukuphumelelisa singakushayelanga izitha. Ngoba lento evimba impumelelo vele kunomuntu oyisitho wakushaya ukuze avimbe lento. Before ke sizokunikeza into edonsayo yempumelelo kuwena. So kuyenzeka usagezile vele ikhanya into zakho. Ngoba vele hayi ukuthi ayikho lento ikhona. Awudinge isidonso, awudinge isigubhu, awudinge lutho. Uyabona lento leyo. So ingakho ngiye ngithi mina abantu abangagijimela ukufuna isigubhu. Lesi isigubhu mawusithatha I believe mawulenda into edonsayo inyusa zonke izinto. Ingakho lo muntu ezogcina nokukhohlakala okuthize. Lesi isigubhu esidonsayo sifike phezulu kokungcola. Lokhu kungcola bese kwenza kakhulu, alale nabantu kakhulu, abulala abantu kakhulu ngoba lento yakhe yokudonsa ayilethile uyifice yathola ukuthi ilethe ukungcola. In a way nazo lezi igubhu sebebancane abantu abazenzayo bafa kudala abantu ababazi lento. Khumbula ukuthi umuntu wayethwalisa ngokwesintu bengahlala ekhaya, bebehlala emgedeni emahlathini, ubuphuma ekhaya uye khona ngoba into abayiphetha kuyona into yasekhaya. Ingakho ubungeke ufica inyanga ku Facebook idayisa isigubhu, ufica inyanga endlini yayo idayisa isigubhu. Abantu ababenza lento bakithi majority ababasekho. It's not because we didn't have like that, like your Facebook, your TikTok, your Instagram. There's not going to and then now we've got access. And now everything it's all about technology. Yes, iqiniso lekho akukho wrong uku-advertise umsebenzi wakho ku right kakhulu. But zibuza umbuzo ukuthi mangifika mina ngizofuna isigubhu bese uthi wena angithi ngize kuwe ngoba ngixakekile bese uthi wena kimi ayihlanganisa u100,000. Ngabe ngizile yini la kuba ngina u100,000? Yini unganginika isigubhu singidonsele bese ngibuye ngizokukhokhela. That's a very good point. Yeah, bese ngibuye ngizokukhokhela. Because kumele vele into enhlanga ngizibuza nayazi nami baba market yakhe ukuthi anginayo le mali. Yes, bese kuthiwa ngenzi lo. Ngifuna le mali. Why ngiyanikwa whatever le ezongenza ukuthi ngibe nemali. Anyway, I'm very stubborn again. I'm very stubborn. Thomas, ngicela ngokubona. Uyazi lento yesigubhu abantu abaningi abayenzayo. Njoba ngisho ngithi bancane abayenza ngeqiniso. Uyazi ukuthi iyiskill. Sokushaya abantu. Bazongizonda abaningi lento engizoyisho. Bafike benze nje bakunikeze lento bathi isigubhu lesi bese bekunikeza imithetho eqinile. Uhlulwe imithetho bese bethi hayi wena oyihlulekele. Angikwenzela isibonelo eminye imithetho besebenzisa bese bethi sihlangane ehlathini elimnyama endaweni ethile nawe uyaya lapha bese kukhuluma ivoice isethiwe vele into yabo la ngesound yonke into bese kukhuluma ivoice ithi sibanibani. Alright, angiqale la bakushaya kanje okuqala ufike lapha mawe ufuna lento ube nendlu ozongena kuyona. Yabona mina ngaxoxela omunye ecabanga ukuthi nami I'm up to this game kanti uphunyukela umuntu wrong and I'm exposing lento. Uyabona? So saying that I'm not saying mina ngperfect. I do have my flaws wami nami. But ikhona izinto engicabangayo ukuthi unnecessary asikwazi ukunyuka ngabantu abampofu ngalendlela. Babe nginika lesi sigubhu base bethi ungene kulendlu. Wena ungena kulendlu kuthiwa khuluma namadlozi akho. Mawungakhuluma namadlozi kuthiwa nanka amakhandlela. Wena kuthiwa uzophahla from bogogo bakho. Mawufika la wena uyaphahla. Nina boma home nina boma geja in. Bakulalele bona ngale. Na uphuma into yokuqala azoyisho kuwena uzothi ngibona ikhehle losibanibani la kuwena angithatha uphahla vele kuleni ukuzwile nawe vele uthi hayi lo muntu vele walanda umkhulu wami ongaziwa umuntu yabona bese athi bathi uthi umkhulu wakho ngikunike lento kodwa sodinga u35,000
yabona ayi uhambe nawe uzama uzuthola and unokholwa vele ukuthi kuvela umkhulu lapha bese bethi umkhulu wakho ujabulile nasi isigubhu uthi azonginikeza lento hambe ekhaya bese bethi sizokufonela bakufonele bakutshela ukuthi asihlangane endaweni ethile esabekayo ayushone khona nawe ngempela uma befika bethi unezingane ezingaki usho bese bethi sicela usiphi igazi lenhliziyo kasibani lo ithanda kakhulu nawe ubuka ukuthi ngizokwazi ingane yami uthi no ngeke ngize ngiyenze lento ngobaleke ngeke uphindwe ngeke uyixoxe lento ngeke uye emaphepheni ucwilile kanjalo ngoba nawe uyesaba nawe ukuthi bazothi uthwale ngabantu kwenzeke laba abanye uthola ukuthi uyisithutha vela ambulala umuntu bethi bafuna ama body parts awafaka esikhwameni uzothuzwa kuthiwa kumele kwami imoto yamaphoyisa like it happened in Limpopo kwama imoto yamaphoyisa indoda iphethe isikhwama bathi akuseshwe lesikhwama uthola ukuthi iphethe amaphatha abantu uyaboshwa indoda bese belokhu bethi usejele khulileka sokukhipha thina khulileka sokukhipha uyozugwetshwe unethemba lokuthi uzophuma umbuzo ubani obrief amaphoyisa ngalento uye lo fonela amaphoyisa waba anonymous wathi kunomuntu ophethe isikhwama ubelela abantu bafaka isikhwameni sewuyaboshwa or else bathi agqibela usebenzela khona vele kufika amaphoyisa ezomba exactly la ugqibe khona ngoba yibona abathipha amaphoyisa then you go to jail ngeke nawe phela enkantolo ufike uthi hayi ngangithi ngiyathwala ubani bethu uyangithwalisa so ishower psychology lento lena okay baba I want to ask you now, ukhulume ngokuthi before besingcwaba abantu like imindeni ethi besingcwaba I know because I remember emakhaya bekunamathuna like betha ithuna likamkhulu or likagogo likamani and then manje siyaphuma songcwaba endaweni kuma ukuthi umuntu uzokudonsa so then mhlawumbe usesibhedlela then uguliswe ngencane then sewuyafa because ulala embhedeni womuntu wahamba so abantu nokuthi kanti ihlahla lisebenza makunjani angithi umuntu siyamlanda esibhedlela or lapha afeke khona okay akubona bonke abantu ababalandayo abantu yabona abantu abakholelwe kulandeni abantu amandiya nabantu abamhlophe ubonothisa kwi accident scene every year bafaka ama flowers bafaka iphambano bafaka ama flowers ngoba bona bayakholelwa kulento thina abantu abamnyama asiyenzi lento nanokuthi umuntu ngimlande once wathifa ngibuyanga naye yabona bona bakwenza unyaka nonyaka lento beyofaka imbali lapha beyo address umoya walento kuyenzeka umuntu uthi uyomlanda kanti lapha kuneziqhwaga zakhona ezimbambile ingakho makushona umuntu la ekhaya fanele abuye ngephupho same day azositshela oyedwa wala ekhaya fanele amphupho ukuthi uhambe kanjani it's a problem makuzohamba umuntu la ekhaya bese singaphuphi fanele eze simbone ezobonga noma sibone inkomo zingena ekhaya idlozi noma izimbuzi zingena ekhaya siyazi ukuthi idlozi libuyele lingenile ekhaya fanele avela kufanele athule kanjani mengaveli sekunenkinga phela why angazi uzosho ukuthi uhambe kanjani then kumele kwenziwe njani fanele phela siqale ke sifuna abantu abazosisiza yes sifuna abantu abazosifuna izinto zokusihlole manje ukuthi indaba sibantu banangaveli umuntu mayehamba kahle fanele asho mayesehamba sengiyahamba ngibona usibantu bakithi bayangilanda uma futhi esehambe kahle fanele abuye ngephupho azosho noma kube khona into eyisign ekhona la ekhaya ekhombisa usibantu uhambile alright thank you baba let's go to this you know I was not planning to ask this but listening to you yes you did touch it but now I'm just gonna ask I'm gonna read a statement then I'm gonna ask some questions okay we are talking about realms now okay you did touch it in your own pants something now I think Ubaba David did touch this the episode I had with him but he was talking about abaphezulu pants yes okay realms and indigenous names we often talk about above so as below and often directly translates this to phezulu ezulwini and phansi emhlabeni and some of these literatures and indigenous people teaching such as the realms above is for izithunywa whereas realms below is for amadlozi you did touch it a bit but we didn't go far so now I want to know are we not making a mistake by separating these two isithunywa nedlozi yes ukuthi ithunywa abantu baphezulu yes then amadlozi abantu baphansi so are we really not making any mistake because they are separate masuthi khona baphezulu khona baphansi okay asiqale la isithunywa ubani umuntu othunyiwe kumina ngithi uphi lo muntu sambeka phansi
ngikhuluma ngebelief yami as uMagejageja. I respect other abanye abantu. I was just making an example. We are not talking ngiyamhlonipha kakhulu but mina akuyenzi sense ukubuka phezulu ngoba phezulu akho ngisho isipoko esisodwa sake saselwa kwathiwa nasi isipoko lapha useliwe lo muntu yabona kodwa phansi kunabantu bakithi esibagqiba la phansi yabona ubobuka umthakathi wakwambona umthakathi egxume efuna ukukuthakatha you are not there ngeke umbone umthakathi egxume ekufuna phezulu umthakathi nakakufuna ufuna la unyathele khona phansi ufuna inhlabathi yethuna eliphansi lo muntu wakini alikho ibhodlele labo phanina nezingidi zakhiye ezaphoswa phezulu konke kwagqitshwa phansi lokho kukodwa kuyisayini yokuthi impilo yomuntu has to do izinto zaphansi ama-underwears akhe alahleka agqitshwa phansi yabona amanzi ogezwa ngawo aphansi akekho umuntu ekuthiwa kunenhlambululo kamoya izithunywa ziyehla bheka phezulu bese ebona izithunywa zehla yikho lonto leyo lento yokubheka phezulu seya-introducewa i-religion kwathiwa lapho khona umsindisi wethu owasifela esingakaze simbone until today angiphiki ukuthi ukhona kwabambonile yayiza lonto leyo but mina zange ngimbone nabantu engisondelene nabo solo ngazalwa ngakhula bekha bake bangibona mina uyaphika ngoba umazi ngiyaphika mina akukho wrong ukuthi bese bethi abantu hayi uMagejageja usephika uNkulunkulu yini engcono ukuthi ngivume lo ngaphakathi kimi ngiphike lo bhalwe phansi noma ngivume lo bhalwe phansi kodwa ngiphike lo ngaphakathi kimi angimazi obhalwe phansi this book was not written ayizange ibhalelwe mina I has nothing to do with it ayikho angifuni ukuphesiva umveli nqangi ngendlela ebhalwe abanye abantu ngifuna ukumphesiva ngabakithi labe ngihlala nabo izinyandezulu abakhulumayo ama voices you know abantu abaningi la kwi religion yazi ukuthi bakhonza umlungu what do you mean bane idea yokuthi uNkulunkulu umuntu omhlophe umlungu angikwenzela isibonelo uyazi ukuthi na ungasungena ezingqondweni zabo uthi describe uJesu bazothi uneyinwele ezinde ezimhlophe bethi amehla akashanguza umlilo ngathi ingilazi bese bemchaza bethi wayemhlophe kwani mawuthi uyabheka umuntu omhlophe inini la mawungasungena esontweni bese uthi nangu usekhona ngiyambona mnyama uthe su bazocansa uSathane lo I think that's a strong foot on my side. I was not separating these two. It's okay. Now I get what you're saying. It's okay. As I was talking about up and down. Yes. Uthi up, we are very lumlo. I'm just making my own example as yes, well. Yes. We are lumlo. Then down, ilomnyama. Yes. Angithi mabethandaza lapha ya ubonaka ngisho esontweni nabethandaza bathi ngegama kuzwakala fanele ukuthi in the name uyibeke esingisini khona ibe nesiqo uyi-address ngolimi lwakhona ukuze izwakala ukuthi hayi uyayi-addressa ngempela lento you see kukhona into esiconfuse ngayo abantu kuzokwenzela nje into esimple yonke lento yama realm of the spirit realm of what uyazi ukuthi lento siyenzelana khona izinto ezokuveza ukuhlakanipha kwami kodwa ezingalona usize ebantwini and abantu abangasoza abanye bazi understand because ngiprove ukuthi mina njengoMagejageja ngihlakaniphe kanjani angikwenzele enye izinto fana lento yokuhlukanisa idlozi ethi omunye hayi abakini amathonga kona amadlozi it's one and the same thing ukuthi bangcolile noma baclean ifana lento nokuthi ngithi umoya ongcwele nomoya ongcolile egcine nomoya yonke lento yabona but because ngifuna ukuprove ukuhlakanipha ngizoke ngenze nje start about idlozi ngiyabuya ngena kumathonga ngizama ukuprove ukuhlakanipha okungasiza umuntu ongathi shu ebona lonto leyo ngoba uma ngithi amathonga still umuntu wedlozi ngim-accommodate uyazi idlozi nangithe idlozi umuntu wamathonga ngim-accommodate egcineni ngikhuluma ngabantu who has departed in the flesh who are present in the spirit. Lava matches and thoughts you don't finish content. Yeah. Because I see you are going. Yeah. You are going and going. Yeah. We spoke about we spoke about realms, we spoke about so many things. Now, I just need your word of wisdom. Word of wisdom. Whoever that is watching this episode. You know ongambonisa ngayo, ongamtshela yona. We are closing the show. Ngizothi bantu bakithi asibuyele kokwethu. iAfrica siyoyithola mhla sathola impande zayo. Impande zayo obamkhulu abaphila ngaphambi kwethu labo abasendulo bayizimpande asikho isihlahla esithelayo impande zingangenanga emhlabathini impande yesintu
ayibuyele kubanikazi. Once abantu baphila ngendlela yakubo bayothola izixazululo zezinto zonke. Lapha enkolweni akusiyethu, ifikile ilethiwe, ingakho siyibhaleliwe. Kanti la siphila ezweni lomoya, siphila kanjani ezweni lomoya? Ngokuba in contact, ngokuxhumana nabakithi asebebona ngaphambili la singaboni khona, ababizwa ngamathonga izinyanda ezulu, amanyange. Ilawa amazwi ami engifuna ukwasho. Asibiyele kokwakithi. Africa belongs to African, African belongs to Africa. Siyokuthola kanjani lokho? Ngokubuyela kwimpande, kwikolelo yakho moya yabantu bakithi asebelele emzimbeni, abavukile ngomoya. Nizwile-ke uchazile uProfessor Mageja okuningi. I hope nifundile. I hope you had fun with us because mina I'm excited to be here. Nami I'm excited. I am excited. And uchazile ukuthi asibuyele kokwakithi. But yes, I think we are going there now. Yeah, siyabuyela. It's not easy, but Yeah. I think we are. Basakwenza ngokujonja abanye. Yeah. And abantu bakithi nanti into afanele bayifune, fanele bayeke lento yokuthi uyabona njengoba ngila. Yeah. Uthola ukuthi baquote izinto ezithize sebathi hayi oppose usibani. Sonke sakhe spirituality ngendlela engafani. I Yes. respect uBhungane kodwa kunezinto athi nakazikhuluma angizazi. Yes. Angakafiki kuzona. But I respect him. Ezinye umoya wami awuzivumeli kodwa kuchaza ukuthi uBhungane wrong. Umageja ubizelwa bakhe noBhungane khona ama similarity engiwabona kuBhungane, then ngambulelwe nami bese ngiyawenza, angikopisha isintu sisodwa esabantu bonke baba. That was beautiful, Baba. And ekugcineni ukuthi sifundise. Asifundise isintu sakhe. sakhe. Akuna competition. Akuna competition. Akuna competition. Singabantwana bomuntu. Singabantwana bomuntu and labo abaphiwe ulwazi. Yes. We really appreciate them when they come forward and educate because you know I always say kune generation yakudala, kune generation yamanje. Yes. So what is it that we're doing Tina for this generation? Because we need to leave a legacy. But unfortunately we are not doing that. Yeah. Because siyalwa nje siyakombana nje lo ufuna ukwazi ukuthi yena is better than this, which is nonsense. Senziwe ubuke ukuthi inkolo iyodwa ineBhayibheli elilodwa kodwa inama denominations ahlukahlukene, kunamasonto ahlukahlukene. Kunesonto la nangezansi, kunesonto nangale, kunesonto ukuthi indawo inabantu abawu 10,000 kodwa inamasonto accommodate, kuneline 10,000 seater, kunena 5,000 seater, but bazovela lapha abantu balethwa i-difference esilethayo kubona, ne-division esiyifakayo, umehluko nokubahlukanisa esikwenzayo. So ke la kwisinto ngizothi mina asiyeke ukulwa sodwa, sinesithe esisodwa esasinikezwe esavala amehlo ekhaya lethu lomoya elenza singaboni ngasolinye. And senziwe le division ifakiwe kuthina njengabantu abamnyama, asilwi ngoba siyathanda, senziwe ukuba yilento esiyona. Kwafakwa izinto ezahlukahlukene esafundiswa zona, usahanjiswa iclass. uNkulunkulu njani lokudalayo bese kufanele uyomfundiswa uNkulunkulu wasesikoleni. Okay. We graduate when umazi uNkulunkulu. Okay, my Manchis and Thoughts, you Yeah. all know that good tip. Before Emanchi, I am an author of this beautiful book called On My Own, I Have Found Sunshine. And to everybody who already purchased a copy of my book, I want to say thank you so much. The messages, testimonies from you guys are amazing. And ngiyabonga kakhulu. Again, if you want the copy, it's only trend. We deliver across South Africa via Pepexi. All you need to do is to email us, DM us, WhatsApp us, and as soon as we receive your POP, the book will be sent to you. On the 7th, I am in the Eastern Cape, where I will be doing what I love, asking people questions like that. And it's going to be beautiful. I have the likes of Joshua Mambonga, Mbuso Koza, Spirit Mode, and other guests that I'll be talking to. So if you want to be part of that event, because it will be a live, we're going to have a studio audience. So you are more than welcome to purchase your ticket. Check us. Check us. And then you can book your accommodation in Vovo Lounge in Mount Alif
Eastern Cape, and I can't wait to see you, my Munchies. On that note, Baba, I hope we'll see you again, Munchies and Thoughts. I won't mind to fly down just to come and talk to you because you are really amazing. Ngiyathokoza kakhulu. You are really amazing, and I'm 100% sure our Munchies will love you. So man, phinde ngithumela umlayezo ngicela ungathi ngibhizi. Noma yisiphi Uphinde isikhathi. uvule izandla zakho njengoba wenzile. Ngithokoza mina kakhulu. Siyabonga kakhulu. Nabantu On that note, it's a wrap and goodbye for now. Thank you.